Nina bentule bande ngodonga kwela kwethu konongoma nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphila noKacebe khulu sanibonani. Nazi indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ubeliqhawe obulawe eManguza. Bakhala ngomgwaqo nezangasese eMsinga. Kanti usechama ngomthungo owasempangeni. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Uchazwe njengeqhawe elimaye eqinisweni obeyishoshovu esilwisana nobugebengu kwamhlabe yalingana enyakatho KwaZulu-Natal uJuda Mthethwa ongasekho emhlabeni. Lokhu kuqhame nkathi kuqhubeka kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo ebibanjwe lenkundleni ezemidlalo iSuper Sports Field nebanjwe ngaphambi kokuba ke yobekwa endlini yakhe yokugcina ekhaya lakhe eThengane eManguza khona ke namuhla kuzokhumbula ukuthi uNyamboswe wadutshulwa wabulawa esekhaya lakhe ngesonto ledlule. Uchazwe njengeqhawe uSipho Juda Mthethwa owabulawa ngokudutshulwa emzini wakhe eThengane ngwavuma ngesonto ledlule njengoba ke bekuqhubeka inkonzo yakhe yesikhumbuzo ethe mayiphela wayobekwa endlini yakhe yokugcina ekhaya lakhe. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icelo beyingxenye yale nkonzo yesikhumbuzo uncomeke amagalelo kaMthethwa wabesethembisa ukuthi uzovikela izinhlaka ezilwisana nobugebengu ezifana lezo ebeziphethwe ngumthethwa. Lawo ma department ake sivumelane ukuthi ngoba mina siyalingana sifana sonke mawuyibeka indaba omunye sebakujejela bakusha ngeJondis anje bakuyela mhlambe mayilithwa upremier weprovince even through upresident can help. So that's a call I'm making with ake kuthi 2 weeks because kuzofanele sifike isikhathi sokuthi iphele le ndaba. Bese sihamba la nayo yonke iplan yokuthi le department yenza ukuthi ngizothola usuku ngizofonela laba bangiphethe bangikhanselele ezinye izinto ukuthi ke sibuye la. By the time itrust ifika nomusa ngizobe sengibuyile asikwazi ukuthula akwazi ukuba normal. It's too much, it's too abnormal. It's too abnormal. Akwazi ukuba normal sihambe as if akwenzeke lutho kubila. It's unfortunate ukuthi kufanele nje izithathe uJuda ukuze ibonakala ukuthi kubi kodwa ke makukubi phela kuzofanele kuphendule. Kuzofanele kufike esizathu sokuthi 2 weeks all these departments ne committee represent uJuda akangashoni nemisebenzi yakhe emihle akayishiye njengefa kulabo bebesebenza naye. Kanti ke ucele uqhubeka ngokuthi uyafisa ukuthi umthetho wakulelizwe ushintshwe njengoba uvikela kakhulu izelelesi kunokuba uvikele izisulu. If somebody ebulala ubabwazi the first thing ezokwenzeka izodliwa imoto yakubo idliwe indlu yakubo ziphume private school ziyohlala phansi kwebridge sibabize ngamaphaka. But umuntu obabulele njengoba sombamba uzohamba ogeza ngamanzi ashisayo ahamba odla amaminzi amathathu angawukhokheli ugesi angawukhokheli amanzi athole best medication bese mayefuna afunda azabe ne-PhD ngaleso sikhathi ezingane ngaphansi kwebridge. Somewhere, somehow, our laws are more sympathetic to perpetrators and criminals rather than the victims. We have to work on it. Because yabantu abasiza namhlanje la ngeke siphinde sibazi ukuthi bashonile. Sonke la very few ababaliwe abasazokwazi. But la ngeke sibazi noma baqhubekile esikoleni noma bayaphila noma bane-medication noma kodwa zonke iboshwa ezibanjiwe zibuyela ubabwazo every day zizobe sibhekelelwa ukuthi ziyaphila zidla kathathu ngelanga. There is something wrong with our system. You could not, because I've been in this cluster, I've been watching this, something must change. We must really be sympathetic and know what is happening to victims. We care more about perpetrators. Kanti ke undunankulu walesifundazwe saKwaZulu-Natal uNomusa Dube Ncube uthembise ukuthi kunemali ebekwe eceleni ehlelelwe ukwandisa imoto zamaphoyisa kanye nokuqashwa kwamaphoyisa. Ube senza isethembiso sokuthi umngcele owukhonkolo wawukade uqalwe umnyango wezokuthutha kulesifundazwe uzoqedelwa. Uhulumeni wethu
sinqume ukuthi njengeminyango kahulumeni yonke ngoba siyazi ukuthi imali azikho sathi umnyango nomnyango awukhiphe u10 million kulo 10 million sohlanganisa sisize ekuthengeni imoto zamaphoyisa sisize ekuthengeni ezinye insiza zokuthi amaphoyisa akwazi ukusebenza kangcono manje konke lokho esikwenzayo Umeya wesifunda uMkhanyakude uSiphile Mdaka uphonsele inselelo uhulumeni wesifundazwe ngodonga oluwumngcele ohlanganisa eMozambique neNingizimu Afrika olukhonkolo olwagcina lingaqedeliwe. UMdaka uthi ke uhulumeni awuqedele lo likhonkolo ukuze uzokwenza izaba zokuvimba ubugebengu. Yes, uhulumeni ufuna ngenelele ngizawunika umlayezo on behalf of abantu baseMkhanyakude. Kodwa nathi isikhathi ukuthi sisukume sikhiphe laba bantu sisinabo emakhaya abayingxenye yobugebengu. Namhlanje abanye babo sikholwa ukuthi babulala uKhombezi uJuda. I don't think abantu ababulala uJuda iplan bayikhande bese Mozambique uma sikholwa ukuthi Mozambique. Bayikhande iplan bese nabantu khona lapha eStalini. Uma singakakhuluma iqiniso we point fingers to national government to provincial government. Kanti abanye bethu bafele endlini bayabaza abantu abafika nemali eyinzuzo noma eyingxenye yobugebengu. Isikhathi ukuthi sisukume sonke senze lo msebenzi wokukhipha igebengu simanje. Leya ama-Jezebera leadership siyacela iqedele. Bophana abantu abenza ubugebengu kuleya contract. Uqedele umsebenzi. Kanti ke uShedrack Mthethwa ongumfowabo kaJuda Mthethwa usole ungqongqosho amaphoyisa ubheka icele kanye nohulumeni ngokufa kamfowabo. Umthethwa uthi ke ngabe akukaze kufike la okufike khona ukube bamlalela umfowabo ngenkathi ephonsa inselelo yokuthi kuhlangana nohulumeni waseMozambique kubuyiswe izimoto zakuleli ezilahlekile. Behlale sikhuluma ngayinaki nje into yakhe bo. Hlale sikhuluma hayi uhulumeni awusilekeleli ngalutho. Ungayinaki into nje. Uhulumeni asilekelele ngalutho kanjalo uhulumeni wethu. Uhulumeni akasilekeleli ngalutho. Usibali ichazile ke umphathisa Ndosi. Ukuba uJuda uhulumeni besilekelela ngaba kunje. Ukuba uJuda izinto ezikhuluma umphakathi uhulumeni be ezizwa ngaba kunje. Ngathi ke ngoba isikhathi asikho umfowethu wami samthanda futhi sazomthanda sizomkhumbula. Kanti ke indodakazi kaMufi ithi ke wona ubaba wayo wabe eliqhawe. Ubaba was a servant, and being a servant in all areas of his life, he was a servant. Esontweni ubaba was serving in the church. Esikoleni ubaba was serving in the church. Emndenini ubaba was serving in the church. But most importantly, ubaba wethu served us as izingane zakhe. Ayawuqinisile ubaba wami ikholi fanele lithi okwesithathu sengixabeni because ukuphi ifone ungayibambi. That's what our father was to us. Sasaziwa njengeyintombi zababa. Sibhlungu namhlanje ukuthi sinibolekile ubaba ukuthi anisave. But nangambuyise phelele. Sizozethi bhlungu. Okungiphatha kabuhlungu kunakho konke ezindodakazi endala of this powerful woman, of this powerful man elila namhlanje. Ngifile ngathi ngathatha ipain efilwa ama-siblings wami ngibeke eceleni. Sincane lezi ngane to feel this pain. Sincane lezi ngane to be going through so much. Sincane lezi ngane to see what they saw when my dad died. It pains me that ingane ezingilamayo sesikhula siyixoxela ukuthi yazothi ubaba mina ngisase high school noma ubaba ngisase university wayenza ukuthi. Kanti ke ube ngumngani kaMufi uDokotela Zwelakhe Qwabe ukhala ngokwesabela impilo yakhe njengoba ethi naye uzizwa esengaphephile. uQwabe
Uthi-ke izigebengu ezenze lokhu zihlala emphakathini kanye nabo kanti-ke futhi ziyaziwa. Ngibuye ngihlale kule yosakhe afele yona uJuda. Sizowakhuluma amaqiniso la. Ndosi khona wathi nibaseba nabelungu. Nisabani igebengu ngoba niyazazi. Siyazazi somphakathi. Khona siyayisaba nje angazi ngendlela emangalisayo. You've lost your ally Landos. Impela ngikufe iphoyisa la ingxenye nje ye department yakho. Kumele ngabe uhlonishwa ngesiphoyisa. You wouldn't believe me Ndosi ukuthi kuke xabana amaphoyisa la xabane ama locals kuxabane nama deployments obuwalethile kulamlabani iJuda. Uxabana amasosha bekwadutshulwana ke lapho namaphoyisa kulamlebani iJuda. Asebenzeke namaphoyisa akho umantshi gila imkhuba limxoshile iJuda umantshi. Mthethwa ubekwe endlini yakhe yokugcina ekhaya lakhe eThengane eMangozi. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyeni eMangozi. Ukhala ngongaminazi izindlu zangasese umphakathi waseMshazafe eMsinga maphakathi nelesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lo mphakathi sekukaningi ufaka icele emakhanseleni kodwa kuzokube manje abakaze bafakelwe kanti nemigwaqo engena emakhaya ilimele ngenxa yemvula. Kanti ke elinye lamalungu omphakathi ulisho liphinde echonco uthi izindlu zangasese ikhethiphele emasini kule ndawo kanti nalabo abasole kwakuthiwe kuzoqalwa ngabo nabo bakaze baze bazithole zihambela kude kuhle kwelanga lasebusika. Ubhekene nengwadla umphakathi waka-Ward 5 eMsinga othi sekuphela iminyaka eminingi bebhalisela izindlu zangasese. Ulisho liphinde echonco uthi sebeyaphoqeleka ukuba beyozikhulula entabeni kanti-ke kunobungozi. Into esikhala ngayo ke la ka-Ward 5 umgwaqo nama-toilet. Kuningi nje kodwa nje kubaleka kakhulu umgwaqo nje nama-toilet. Sikhala kakhulu ngakho futhi-ke ama-toilet anomgozi kakhulu ompela ukukhulula kuphoqa ukuthi siyozikhulula entabeni. Manje ukukhulula entabeni kunomgozi kona manje futhi abantu banamhlanje sebenalomkhuba ukuthi besishuthe. Banokusithwebula izithombe wathi uthi ubukhulula usubona kumabona kude nasethombeni la enkundleni zokuxhumana. Uphinde wachazela beziko lezindaba ukuthi zikhona izindlu zangasese ezakhiwe kodwa nazo zikhetha amabala kanti-ke nemigwaqo yakule ndawo ilimele kakhulu ngenxa yezimvula ezinamandla. Imvula zina impela futhi imvula manje imigwaqo inemhosha eminyaphela iqedwa yimhosha imonto angeni into eningi nje asenzeki imile. Elinye lamalungu omphakathi la kule ndawo lithi abanye abantu kule ndawo abanawo amandla ukuthi bazakhele izindlu zangasese ikakhulukazi laba sebekhulile ngokweminyaka. Usaniboy Sokhela uthi sekukaningi bezama ukukhulumisana nabantu basewadini ukuze bethole usizo kodwa-ke kube inhlanga zimuka nomoya. Nathi siyafisa ukuthi sibe nentuthuko kanjengoba noma sivota nsuku zonke makuthiwa siyavota. Manje kuyasixaka noma sekumele siyeke kwakhona ukuvota ngoba phela manje sazi ukuthi ivoti lethu lona lesikhulumelayo kodwa okwamanje cha sikubona lithule. Angazi ukuthi kahle kahle kuyoze kube nini. Siyawafisa khona ukwabona ngathi ama-toilet. Kuba kwamina nje ngikhuluma nje ekhaya khona nje elakhandwa yimina ngikhandela mina. Khona ke abangakwazi ukuzenzela ezinye izinto. Kubhlungu ngiphatha kabi khona nabantu esebekhulileke yebo noma bengekho ukuthi mhlawumbe nibona abakhubazekile noma kanjani kodwa bangenakho ukuthi ngempela bazokwenza njani kuba ngeke beze bethathe yona le madlana le abayiphiwa uhulumeni bethi bazothatha beyothenga ngayo amazenke ngoba bazosala bengadli and abanabo abantu ababasebenzelayo bangabodwana nje emakhaya. Lokho ke nje engakuphawula kakhulu endabeni yama-toilet. Lo mphakathi uthi sekukaningi izingane zimuka ngenxa yokungabi namabhloho kanye nemigwaqo. Umama Simathe ubike ukuthi imigwaqo yakule ndawo yonakele kakhulu kanti-ke akekho noyilungisayo. Hayi yonakele imigwaqo yonke. Ngisho konkwezela ngisho kuphi yonke la lezi ndawo zala. Imigwaqo yonakele ngisho umshayizapho wonakele imigwaqo akunemigaqo akunalutho.
abantu abasakwazi ukuhamba kahle noma mhlambe kushoniwe lutho. Sacela futhi ukuthi njengoba kade belungisa lasicela inkwali, leyo nkwala ifike. Ikhansela kule ndawo Vincent Ndlovu uthi izindlu zangasese anikwa zona umkhandlu waseMzinyathi zazilinganisele esibalweni esi-90 kanti ke zonke wazihlukanisa ngokwezigceme zika Ward 5. Ama-toilet enginike wona awu-90 eMzinyathi. eMzinyathi menginika ama-toilet awu-90 sawahlukanisa ngokwezigceme zaka Ward 5. Mangithatha ngicabanga uWard 5 uwodwa uwonke uthole 12. Kwase kuba khona lawa engiwahlonzele abantu abakhubazekile ngicabanga ukuthi ayisithupha. Ngoba afike nga-45. Makufika 45 mangiwahlukanisa ngathola ukuthi awahlangani ukuthi igceme zenele. Kwakhona engibahlonzile-ke ehlabeni ngimhlonzile umama oyedwa omdala, emachobeni ngimhlonzile futhi umama oyedwa. Ube esenxusa ukuba amalungu omphakathi abekezelele ukuba kuphele lezi imvula ezinamandla ukuze kulungiswe kahle imigaqo yonke yakule ndawo. Ngiqonda kahle kamhlophe ukuthi emgwaqeni lonke iward la ka Ward 5, angifuni ukukhuluma ngomsinga, ngikhuluma ngo Ward 5. Lonke iward la ka Ward 5 umgwaqo umoshakele. Ngikreportile lokho kamasipala. Mangikreporta lokho kamasipala bacela ukuthi belinde ukuthi imvula lezi ezinayo azidlule. Bazosebenza wonke umgwaqo waka Ward 5 njengoba kade bewusebenzile futhi ngoDisemba. NgoDisemba ngusebenzile wonke futhi umgwaqo wasewadini usufike wamoshwa izimvula. Emachobeni kaMshayezafu, eMbubu, ehlabeni, emahlabathini ila ngafikanga khona kaNoga ngoba nakhona ubunganakale kakhulu umlawo umgwaqo kaNoga umgwaqo olawula utransport. Utransport njengamanje ngikhuluma nawe nje sisi wami ubhizi lapha kaNoga. Kusukela kaNoga kuzophuma la etiyeleni la emall escapeini ngase library. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla kwa Ward 5 eMsinga. Ake sithi ishelele izitolo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nina beseloni sabukela zona indaba ze1KZNTV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ubeli iqhawe obulawe eManguza. Bakhala ngomgwaqo nezangasese eMsinga. Kanti usechama ngomthungo owasempangeni. Owesifazana wasencekwane empangeni eNyatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uSilindile Mpanza owabeletha ngomthungo esibhedlela iQueen Nandi esikhona edolobheni lasempangeni eNyatho lesifundazwe uthi ufuna ubulungiswa ngesimo lesisibhedlela esimfake kusona. Umpanza ukhala ngokuthi selokhu abeletha akasakwazi ukuchama njengoba umchamo usuphuma enxebeni lomthungo. Uthi lokhu kwaqala ukwenzeka engakaphuma esibhedlela kepha wakhishwa kunjalo kwathiwa kaka ekhaya kuyopholela khona. uSilindile Mpanza wasencekwane ukhale izimathunzi ngesimo phansi kwaso ngemuva kokubeletha ngomthungo esibhedlela iQueen Nandi Regional Hospital. Umpanza uchaza kabanzi ngendlela akhishwa ngayo esibhedlela yize esaphathekile. Bafika udokotela afika abuke naye sithi kugcine kuthi Tuesday nge-14 afika udokotela lokhuza abantu abadischarge mase mina ngifaka ikasket abuthi le kasket bakufake ngithi mina ingoba nakho kwenze ukuthi kimathi okay esayingeke angidischarge ke yena athi suhlala isikhathi eside la angidischarge kodwa ngingathola ngosizo ngingazange ukuthi yini eyenza ukuthi mina ngingakhoni kuyichamela nje abantu bakho namanje ngoba kumanzi kanje nje umchamo uphuma khona phezulu so ngafika la ekhaya mangifika la ekhaya noma afo ayibona lento le bafuna ngiyise esibhedlela mina nginqabile ukubuyela esibhedlela. Ephendula mayelana nokwenqaba kwakhe ukubuyela esibhedlela uthi ke uzibona engeke salithola usizo njengoba behluleka ukumnika lona ephambi kwabo. Ingoba bahlulekile mina ngikhona esibhedlela bangidischarge ngikhona ngigula bafonela ngisho umndeni wami uthi bawetshela umndeni wami ukuthi na ungcono bazothatha ingane mengane bathi yona iphilile baqhubeke mina bathola usizo lokuthi yini eyenza ukuthi ngibe kanje ngoba ngihlinzwe khona phela futhi lento la ingehlela ngendlela ingehlela esibhedlela so angisazi. Kanti ke uthi usafuna incazelo ngokuthi yini eyadala ukuthi ezefike kulesi simo
akuso njengamanje. Indlela engifuna ukusizakala ngayo mina ukuthi ngikwazi ukuthi yini eyonakala emzini la kumina kuze kuba ngakhona ukuchama kahle yini ngoba mina ngeke lesibhedlela ngikwazi ukuyichamela kahle yini le bona bule bangayibona udokotela ayibonile futhi emva lapho wayibengidischargeile ngigula bangikhipha nginjalo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni eNcekwane. Siphuma ke sikhundleni ungasekuhle isikhulu esiphezulu kwaEskom Andrew Duruta njengoba kube ukuthi ke kuthathwe lesi sinqumo sokuthi engabe sasiqedela isikhathi sakhe sokwesula ke emsebenzini. Lesikhulu sicashunwe kweminye imithombo yabezindaba sihlubudlu bekhasini sithi kunemali engaphezulu ka1 billion amarandi ehliswa ngomlenze nyanga zonke kule nkampani echaze njengesiphenduke umkhoma oxetshulwayo. Kwenzeka lokhu nje abantu bakuleli sekufana nesinkwa semihla ngemihla kubona ukucishwa sakonga ugesi kulelizwe kanti baphawulile kabantu ngokusula kwalesikhulu. Siyakhala ngogesi because ugesi uyahamba masinyane usathi usibulibele uyafunda vele khamba ugesi nenetwork ihambe enasikwazi ukufunda thina sifunda online ngoba singeke sikwazi ukuthi siyofunda lehlale kude sifunda online thina abanye. Siyacela ukuthi lo sengenile ke asisiza ake ukuhambisa nayo ugesi asiza athenge lokho okushoda. Hayi siyakhala impela kakhulu ngendaba kagesi siyahlupheka impela. Ngoba nje noma sifake ukudla kwethu kuyasibolela yonke into nje nokumanje awusakhululeki nakukhuleka nje indaba kagesi into eziningi impela into eziningi zamoshakala. Sicela nje ukuthi nisisize ukuthi nisilungisele indaba kagesi njengoba ephumile siyathemba ukuthi khona ushintsho oluzolunga. Ngiyakhala ngogesi thina singabatwana besikole yasiphazamisa kakhulu kanti nasemakhaya futhi ukudla kuyasibolela emafrijini asisakwazi ukubeka kahle ukudla kwethu kuyasibolela emafrijini kuyonakala. Ngiyathemba ngoba ke usephumile mhlambe sekuzoba khona ushintsho oluzoba khona. Sinenkinga ikagesi kaEskom. So lento isihlukumeze kakhulu. Into engasiza mhlambe besihlukumezile ukuthi sihlukumezekile kakhulu amafriji inyama ziyamoshakala. Mhlambe singawuthola umehluko kulomuntu ozoqhala manje ephathi. Ingoba nakho ngempela lento simo sesihlukumeze kakhulu thina. Ake siphinde sithi shelele itolo lombukelo sophinde sibuye nezinye izindaba zethu. Asibonge nenebeselo siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo izona izihlokwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Ubeliqhawe obulawe eManguza. Bakhala ngomgwaqo nezangasese EMSINGA. Kanti usechama ngomthungo owasempangeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-18.21 kuyidola laseMelika kanti belungu 21.89 kupondo waseBrithani lingu-19.30 kueuro yase-Europe. Intengo yegolide yona bengu-$1,823.10 ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona bengu-$80.60 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lobe kade ungikapteni weqembu lezigamagebhula eOrlando Pirates osanda nokujoyina iqembu iRoyal AM uHappy Jele uthi akasazimisela ukudlalela elinye iqembu ngemuva kwaleli laKwaZulu Natal. uJele usayinde neRoyal AM isivumelwano nesophele ekupheleni kwesizini ephezulu yeligi yeDStv Premiership ngenyanga kaNhlangulana uJuni kulonyaka. Inkontileka esayindwe yilomdlali inombandelo ukuthi ingalulwa ngonyaka uma ngabe iqembu ligculisekile ngaye. Kulindele ukuthi akisinqumo saleli iqembu likaMamkhize ube yisona esocacisela kuJele ngekusasa lakhe lokuthi wabeka nini amakhokho ethala njengoba vele uselebeke ngembabe lokuthi akaboni ukuthi usazodlala kwelinye iqembu emva kwaleli. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule bande ngodonga kwela kithi kaNongoma ziyaguqa bese iphaka namuhla kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.